Ungqongqoshe womchunu uncoma amalungu ombutho wamaphoyisa ngokuzibophezela eqinisekiseni ukuphepha kwabantu bakuleli. Besizobonga amaphoyisa ngokusebenza sishaya ihlombe. Kodwa futhi besiwabonga nje hayi ngomlomo kuphela. Besithi abenze bakhombise izakhono zabo. Bakhombise amandla abo. Kusungulwe isikhwama esizosiza izingane zamaphoyisa abulewe semsebenzini. Lesi sikhwama sisiqoqe imali engaphezulu kuka-11 million wamarandi. Kodwa ke ukukhombisa abantwana nemindeni yalawo maphoyisa asuke kube naleyo nkinga. Siqokelela lesi sikhwama esakhiwa ngo-2010 ukuthi sibhekane nokufundisa abantwana ikakhulukazi balawo maphoyisa esivelelwe nawo umshopho njalo. Kusenjalo emcimbini okuklomelisa amaphoyisa asebenza ngokuzikhandla obuse inkosi Albert Luthuli ICC eThekwini izolo ebusuku, uwarrant officer Hlale Mugweno waseGauteng owaqinisekisa ukuthi owayiboshelwa amacala okudlwengula ephindelela ekuruleni uthola odili likajele abangama-42 neminyaka engu-791 ebhadle ejele. Uhlabane ngendondo enkulu ye-National Commissioners Award. It is an immensely gratifying feeling to have such a beautiful success. Remember, success is a journey of self-improvement. Umsebenzi wamaphoyisa onyakeni wezimali ka-2023-2024 uholele ekukhishweni kodili likajele abangaphezulu kwama-800 kubantu abangama-619 ngamacala ahlukene ezinkantolo zakuleli.